Phinde sibingelele futhi mfowethu. Sisakhona la sizowenza upart 2 manje ke we-fish pond, idamu lo fish. Mfowethu ngicela usithathe usibeke, ngiyabona lana ufaka amanzi, kwenzakalani? Ya ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bazalwane, njengoba manje sifaka amanzi, so ilona idamu lethu leli. Ishilo sathi sizonithatha sinibeke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sifaka amanzi lana, senzela ukuthi uma sebegcwele lento segcwele amanzi sesobe sesiqala ke sisifaka ofish. So lapha kuleya ndawo le yabazalwane, so ofish bayafana nje, bathi mabafane njengenkukhu. So abazwani nabantu, and futhi uma bengazwani nabantu ila indawo lapha nabazobeka amaqanda awo lapha. So ngoba ngeke bekwazi ukwabeka amaqanda la ngoba kuyashibulika, so bazobuzama ubeka lapha egodweni ngaphansi, bephinde mabuqhamuka abantu bebaleke beyocasha lapha ngaphansi nakha lapha nokunye lapha ekhoneni. So so ila abanye babo abazokwazi ukuthi bezalele khona, sibezalele khona, bezalele khona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kashibulika labazalwane. So njengamanje vele angithi ngoba sifake ihlabathi la phansi, so ofish badla inhlabathi. That's why ofish mawubadla besuke benuka inhlabathi, ngoba bahlale enhlabathini. Isilwane esihlala ehlathini sinukubuhlathi ngoba isilwane esisuke esihlala ehlathini. Kanjalo nesihlala ekhaya sinukubukhaya ngoba sihlala kephi ekhaya. So nakhona ke inhlanzi inuka ihlabathi. That's why umunye uzobuza why befaka amanzi, so why befaka inhlabathi. Into eyenza ukuthi sifake inhlabathi ngenxa yokuba inhlanzi ihlala emanzini anenhlabathi futhi iyayidla ke at the same time udaka. Khona ke nezinto zakhona esazoyitshala labazalwane nje umusa nje wenkosi yethu Jesu Kristu. So sanifisela abazalwane into esifisayo ukuthi sibe ndawonye ngempela. Impilo le yasezweni bazalwane, angifuni uqamba amanga. Le mpilo le yasezweni esiyiphilayo yabona njengamanje, umuntu utshala imali nje uthi rhuja imali. So isikhathi sokuhubha imali bazalwane siphelile. Ake sihubhe uJesu, sihubhe imvelo, uNkulunkulu ukuyimvelo, ngoba bona bayasuka into abayenzayo bazalwane. Bona bathatha umqondo wethi bawubeka emalini, bona bathatha babuyela kwimvelo. Abelungu abasekho emadrobheni, bashiyeni nemadrobheni, babuya beza la emakhaya, badlala amabhayisekili, badlala iy'thuthuthu, babasa ngey'nkuni lezi nini ningayifuni. So nje sengicela ukuthi bazalwane ngempela nithatheni serious, ake nithatheni icabangisise ngempela leli ivangeli impela eliphilayo bazalwane, futhi uyolibona. Ungazi ukuthi ngempela, ungazi uyenze impilo yakho ibe nzima, uyenze impilo yakho nje sonke isikhathi ngathi ingahamba ngemali, no. Impilo yakho uyiphile nje ngaphandle kwemali, kodwa uyiphila ngoJesu. uJesu umbona, uJesu uzokuyisa kwimvelo. uJesu ngeke kuyise emalini, ngoba uyasho lapha encwadini uthi awukwazi ukuba namakhosi amabili, uyothanda enye uzonde enye. Ngempela ke kunjalo, awukwazi ukuthanda uNkulunkulu uphinde uthande nemali. That's why uNkulunkulu uthi othanda yena akamlandele adele konke. So abuza sizodlani, uthi hayi language yabezizwe leyo ukuthi sizodlani. Uthi inyoni zezulu ngiyazondla konke, ngicabanga uyatshenwa ukuthi language yabezizwe. uNkulunkulu uzokondla as long ma umkholwa nokumthemba. Siyabonga abazalwane, uNkulunkulu uyangithanda. Sizomtshengisa ke sesifaka ofishi, so njengoba noma sigcwele idamu sintshengise noma sesifaka ofishi. Ngiyabonga nami angihambi ngedwa, khona umfowethu ngapha egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ayibonge Kristu. Amen.